Hey, sanibonani, ngeke ngangena la emini. Asheshe ngaphuma khona into ebingiphazamisa okufanele ukuthi ngiyilungise. Asheshe ngaphuma. Ngibuyile manje. Umbuzo noma iphupho elilodwa. Ake ngikubambe nje kanjalo ngoba bengithi umbuzo wodwa emini. Kodwa akube umbuzo nje nephupho elilodwa, umbuzo nephupho, umbuzo nephupho. Umbuzo nephupho, umbuzo nephupho, umbuzo nephupho. Mawungena ungenela umbuzo wodwa noma ungenela iphupho elilodwa. Awukungeni kokubili. Awukwazi ukuthi ubuzwe uphinde ube nephupho. Wenza okukodwa ke phakathi kwakho. Ngiyacela ke umuntu angene la akhulume iphupho lakhe. Ngicela ukuthi silihlaziye manje sililandele ngokwalo. Uzofuna ulixoxe bese sibuyela kulo ke emuva. Ulixoxe kuzosho mina ngithi mana wo. Bese silihlaziya lapho. Ulixoxe bese ngithi mana wo. Bese silihlaziya lapho ngoba lokho kuhlaziya kwamephupho ngo-higher grade kuzosilimaza ngoba manje ngivele ngigijime kakhulu mina ngikutshene ngenkinga ngingakutsheni ngephupho ngikutshene ngenkinga edala ukuthi uphuphele amaphupho waphuphayo. Ngena nephupho ke ulisho bese silihlaziya ngendlela. Ulisho bese silihlaziya ngendlela. Ulisho bese silihlaziya ngendlela. Ngicela nje kanjalo, ngicela kanjalo bakwethu. Ngicela kanjalo impela ongenayo, ungena nombuzo okanye yiphupho. Ungangena nakho kokubili. Ungena nombuzo okanye yiphupho. Ufuna ukubuza ngendaba yemoya. Like ku live lo. Ngenze ngathi niyawulike, no like. Cela ke request ungene ngephupho. Cela ngirequest ungene ngephupho. Ubuza iphupho ungena la. Cela ngene ngephupho umbuzo okanye iphupho. Umbuzo okanye iphupho. Uyangena uyabuza okanye iphupho. Nemimoya, buza ngemoya. Wona manje ngangeni, mina ngiyiphumela phela. Anginaso isikhathi kulokhu ngihlala lapha ngihlala into engayazi kungangena umuntu ozokhuluma ngendaba yephupho nombuzo. Cela ngene urequest umbuzo nephupho, umbuzo noma iphupho. Umbuzo noma iphupho. Cela ngene khulume ngombuzo noma iphupho. Uma ningangeni ngiyaphuma mina. Phela mina ngihlale elo TikTok, angihlale elo TikTok, angisumngane no TikTok. Angihlale elo TikTok mina. Ngisumngane no TikTok. Engathi ngiyazi into engifuna ukuyenza. Sontshikazi, Mthiya. Awu, baba Khondlo, ninjani? Ngiyaphila Sontshikazi, ngiyaphila Mthiya. Hayi kuyaphileka Khondla, hayi sesiphila. Uzophinde wasibuyisa emzini wakho siyabonga. Ngene ke nivala imic. Yewe. Wenza uphanda. Wenza. Ngiyabakhipha abantu abangena ngongiphaphela mina bangavali imic. Ngiyokukhipha ukulahle ngaphandle. Ungacandi kuyadlala la ngidlala. Uzongena manje sexoxa indaba lapha ngathi manje axoxa indaba. Hayi. Okay. Ngiyacela ke Sontshikazi ukhulume nami khehla lami. Sibonge Khehla, sibonge. Na izolo Khehla lami ngizoqala nje izolo uke waka ukuthi ukungiphenyela lenye iphupho nangempela babuya basho bathi hayi kuyikhona impela ngoba ngiyibonile izimbuzi ziqhutshwa imoto
engathi segwebini impela Uyabona iy'mbuzi. khehla lami. So manje namhlanje angiwahloli amaphupho, ngiyawahlaziya namhlanje angiwahloli. Izolo bengisuke ngagijima ngo-higher grade kakhulu ngafuna ukuthi awuthi ngikhiphe leli jezi liyangiphulukisa. Ngafuna ukuthi amaphupho ngiwahlole izolo. Kanti Yeah. bekufuna ukuthi ngiwahlaziye ngiyababona abantu ukuthi abagculiseki, abeneliseki impela. Manje Hhayi. bengingafuni ukuwasha ngo-higher grade ngoba manje uma ngiwasha ngo-higher grade ngisuke ngihlola wena qobo, ngisuke ngingahloli iphupho. Ngisuke ngikhuluma nawe qobo nje ngoba ngisuke ngikubone, ngikuzwe ukuthi uthini. Nenkinga yakho ngaphezulu. Kodwa-ke namhlanje ngithi nje ake ngilihlaziye iphupho, uzofika likhuluma umuntu iphupho lakhe bese siliqala phansi. Sesilikhuluma ngendlela okuyiyona-ke manje sesililandela ngokwey'gaba zalo. Sisho ukuthi kuyaye kwenzeke kanje kube kanje ukuze singayitholi sesihamba ngomoya abantu basale emuva ngephupho. Ngoba ngizwile nje lapho ukuthi bese kukhona lo baba lo womXhosa lo besethi hayi le engiyishoyo akayikholwa yena. Yabona-ke ukuze ayikholwe uzohamba uyoyibuza kubo bazomtshela ukuthi lokho bengikusho kuyikho. Ngoba mina lo muntu ongitshena la akwenzeki aqamba amanga. Sekungenzeka nje wena-ke ukuthathe kude noma kuphuze ukufika kuwe kodwa lo ongitshena la akaqamba amanga. Ungakhuluma-ke esontshikazi, ungakhuluma Mthiya. Khehla. Hhayi, ukufakazela khehla abanye abangabazayo thina bafikile basitshena bathi kuyikho umuntu usengayiphikela nje mayephika ngenkani yakhe yakubo. Impela Eh kunjalo. Khehla, engicela ukubuza-ke khehla, ngake ngayibona ngisentabeni, ngiyibona nje ngathi nje ngumuntu entabeni, angiyazi leya ntaba. Kungathi entabeni kukhona into engazuthi i-dragon lapho eyayigolide. Imile nje inkulu, iney'mpiko inkulu imile, ithi yona, uyasibambezela. Sijahe ukubuyela eGibhithe thina silinde wena la, kodwa uma ngiyibuka khathi ngifika, ngafika engazuthi ngigibele inkukhu kodwa engathi inyoni enkulu, inkukhu nje ula mthuthu omhlophe, engathi inyoni enkulu, ngehla nje kuwo ngahlala phansi. Uma sengithi ngiyahlala futhi kwaqhamuka nabanye abawu-3 begibelele ula mthuthu futhi nabo behamba kodwa nowesifazane naye engathi bamthatha endaweni ethile bazombeka la, ngathi bamgadile, ongathi mhlophe yena bamgadile. Mangithi ngiyabuka lezi zinto lezi engathi ama-dragon lezi iy'lwane, kukhona nezinye ey'semkhathini, kukhona nezinye ey'semahlane ngathi yabo nje ngisendaweni enkulu, kukhona ezinye engathi zikwintabamlilo phakathi, kukhona ezinye ey'phansi emaqhweni ngathi kugcwele zona zodwa nje ngokuhluka kwazo kule ndawo engangikuyo. Yathi suka le nkulu kwavele lezi iy'nyoni engathi kuziyinkukhu esihamba ngakho, yavele yasuke yakudla le nkulu, yaphinde yadla nale yesibili. Ngathi mina kulaba hayi ziyakhuluma impela lezi zinto kodwa hayi ake sibaleke mase kudla lezi zinto esifike ngazo la, ake sibaleke thina abanye ngoba ngangisho kulaba abawu-3 ngoba lo wesifazane owayempofu engathi usamlungu kanje unonolwezi imhlophe, kwangathi bamthatha endaweni ethile bazomletha kulezi zinto kanye nami. Kodwa mina ngangifike ngedwa, savele sabaleka-ke lapho ngoba zaziningi kuyizo zodwa nje, ezinye zinamaphiko, ezinye zingena, ezinye ey'hlezi emkhathini, ezinye ey'hlezi kuyintabamlilo, ezinye ey'hlezi emahlane, ezinye ey'hlezi ema-ayisini, zonke kuyizona zodwa ey'hlukene. Kodwa lezi iy'nkukhu eziwu-2 esafika nazo ngathi engathi zinkulu ngathi ziyinyoni, yafike yazidla le, yasithi hhayi sikulindile wena, sesifuna ukuphindela eGibhithe uyasibambezela. Zasho kanje, zase sabaleka-ke mina la bantu, kwaphela kanjalo. Mthiya, Mthiya. Uthe umama nobaba baphi? Hhayi sebadlula khehla ngoba mina ngisebenzisa isibongo sakomalume kagogo eMambatheni lapho akwahamba ushone la kade ngisho khona Enhlazatshe khehla. Eh
okokuqala nje masibuka lokhuzana lezi inkukhu lezi into enamaphiko noma ngabe ihashi noma ngabe inyoka noma ngabe umuntu noma ngabe yini isuke iyisigijimi somoya. Uma welapha umoya noma welapha imimoya usebenzisa into endizayo kakhulu uma welapha imimoya. Bese uphinde futhi uma welapha imimoya usebenzisa amagatsha namacembe ezihlahleni, izihlahla lezi ezinde eziphakeme, hayi amakhambi, hayi lezi ezizinqa ezimbuka phansi. Usebenzisa impande njalo izihlahla ezihamba phezulu, okusho ukuthi lezi ezivunguzwa umoya uma ziphezulu ilezi ezivunguzwa umoya. Ngiphinde uzophupha into enamaphiko, ngabe imbuzi, ngabe inkomo, ngabe yinja, ngabe ikati, ngabe umuntu, ngabe inyamazane, ngabe ihashi, ngabe umuntu, ngabe yini enamaphiko. Kusuke kuyinto yomoya leyo esebenza ngemimoya noma elawula umoya noma okufanele ukuthi ugcine ngayo uma ugcinela imimoya. Ingakho umuntu uma uqala ukumelapha umnike kuqala izinkamba okuyizona eziyohlamba umzimba, bese kuba zinkamba eziwubulawo bamagobongo, indiki nendawo nenono. Emva kwalapho ke usekukhona izinto ezizobe zisetshenziswa eziphathelene nezinkukhu, ngoba uma uzokwenzela umuntu ufanele ukuthi ukuqonda ukuthi udinga ukuhlanjululwa kuqala ngento engafakwe igazi, engafakwe nyongo, engafakwe emswane. Uyangizwa? Emva kwalapho ke bese ungena ezintweni ezinegazi ke manje usukhuluma nenyama nomoya, ukhuluma nenyama nomphefumulo. Izinto ezinegazi ke lezo ezichithelwa igazi, ukubulala inkukhu igazi lishone phansi, umoya wayo ukhuphukele ecaleni lelo osuku ligeza, bese kuthi umzimba wayo ungawushisa ulothise. Kungenzeka na kanjalo. Kuyenzeka ke abanye ke ngendlela abayenzela ngabayogubhela nakho konke lokhu abakushoyo bencwaba lesi simo, ngoba usuke engazi umuntu ukuthi mayigubhela lento le uncwaba lesi simo. Kodwa mawuzokushiya phezulu, ukushiye phezulu, kungaba nepossibility ukuthi kufike kungadliwa lutho, kubole leya nto leyana. Ukhande eminye imimoya ke manje. Wena uthi ugeza imimoya kanti ukhande eminye imimoya. Uma ukushiya phezulu ungakushisi okanye ukugqibe. Uyayibona? Okay ke siyabuya ke siza lapha. Inkukhu lezi niyigibele. Zinkukhu lezi niyigibele ezinkulu. Okucaca ngokusobala ukuthi kunento ephambanisa ukuzaleka nesidalwa okufanele ukuthi usigcinele. Manje lesa silwane esidla lezi inkukhu lezi ngokomoya, lesa silwane esidla lezi inkukhu lezi sivela njenge-alien kwimimoya yakho, sivela njengento yangaphandle kwimimoya yakho. Uma bethi bafuna ukubuyela eGibhithe bona, okusho ukuthi kunento yakini yakwenu eyahamba yagcina kukhona umuntu odliwayo kini, kukhona umuntu wagcina edliwe ethathelwe into zakhe. Angazi noma uyangizwa, wagcina ethathelwe into zakhe. Uma ethathelwe into zakhe okungenzeka ukuthi lowo muntu lowo wena uyisizukulwane sakhe. Lowo muntu lowo ungenzeka ukuthi uyisizukulwane sakhe ngoba ungokufika la ekhaya. Kodwa manje lento ayizoyifuna la ekhaya akasiwo ukufika ngoba engwangaphandle emazweni la, mhlawumbe wakamazibuko nje. Lowo muntu lowo wafika la ekhaya okanye bathi abazali bagcina benikena izinto ngoba abanomzane noma amadoda kudala ebemelana amadoda ngesikhathi sakudala, ebemelana amadoda ngesikhathi sakudala. Uma emelana amadoda ngesikhathi sakudala ebekwazi ukusiselana izinto. Uthola ukuthi ke omunye angasayibuyisa into zomunye izinto ezinjalo. Kungenzeka ke kodwa ukuthi ugcina nje kwenzeka isimo esinjalo
kokhokho noma komkhulu bakho kwenzeka isimo esinjalo, lo muntu lona wayekolotwa wagcina esethola umntwana lona kozale kwaze kwafika esigabeni sakho. Angazi ke noma uyangizwa owazala waze wafika esigabeni sakho. Manje lengilozi ekuphethe wena nehamba nawe kubelethe ekuthwele wena, lengilozi le ihamba icindezeleke, hayi ukuthi ayinawo amandla. Inawo amandla, inkinga yayiyodwa ukuthi iyakolota. Phela. Ingakho lo muntu enamandla okukwazi ukuyidla. Ngoba ingilozi iyakolota. So manje lo muntu wakini noma oyisizulu sakhe wena wagcina engalindi ukukhokhelwa, wagcina seyithathela. Maye ithathela lapho kwase kuba khona inkinga yokuthi abavumelani, ngoba lo uyakolotwa izinto eziyinkokhelo, lo usenze umkhuba la ekhaya ngoba ebheka into zakhe, hayi ngokukhuluma. Kudingeka ke inhlambuluko lapho zemimoya ukuze ungacindezeleki, ngoba leli yakhe ikhehlela ukhokho omdala. Kungenzeka ukuthi kwangesila ekhaya kodwa wayekhulela la ekhaya lo muntu. Ngazi ke noma uyangizwa, wayekhulela la ekhaya. So manje wahamba wagcine enguwala ekhaya, kodwa manje uma kuhamba kuhlehle emuva useyizalela yena abantwana la ekhaya. Sekugcine kuze kufike esizukulwaneni lesesiwe ukuzaleka kwakhe. Ngiyakuzwa. So amandla akhe ahamba ngokuhambe lokho ecinga indawo. Asezamthola umuntu ombuyisayo lo muntu lo. Wazalwa njengoba enjalo kuwe. Kodwa manje inkinga iyodwa la. Inkinga iyodwa la. Lo yaJessica ke womfazi omlungu. uJessica loyana yiso lesisalukazi lesi agcina yena lo muntu esesenza umfazi ngenxa ukuthi uyakolotwa kubo waso. Angazi ke noma uyangizwana okanye owasizalisa lo muntu. So manje ke sifuna ukukhululwa lesesalukazi ngoba kuze kuhambe kufike kuwe ke manje. Uma kufika kuwe kufika kuhlukane lapha kuwe. Kwenzeka umthathu la isibelethweni okanye umbili la isibelethweni, khona owesifazane nowesilisa okanye abesilisa ababili abahamba nomuntu wesifazane. Uyabona ke manje ukuthi lento le isihamba idide lapha phezulu kwakho, iyenze ngathi manje uzothi uthi ungwase mambatheni ngoba umbatha nje, kube ngathi ukhonjwa kwenye indawo, uphinde kube ngathi ukhonjwa kwenye indawo, kanti yiyo le yanto leya yaloya muntu loyana. Impela ke ilapho nje ikhehla lami, ilapho ikhehla lami leli iphupho lakho lisho leyo nto nje. Hayi ngibonge, ngiyalizwa ngoba ulisho nje ayikhona okubuyayo, okukhumbulayo, kukhona okubuyayo impela, kukhona okubuyayo impela phela. Ngoba manje ngizwe endleleni endala, mina endlela yasendulo, zidalwa zendalo lezoyibona wena. Zidalwa zendalo. Kunento engifuna ukuyibuza kubantu kodwa akukubuze ulokhuzana umayabane. Akakabuze kuqala bese ngizobuza lento engifuna ukuyibuza mina. Kahle lidala sibonga. Yebo mfowethu, kodwa nje ukuyibambe lapho uzama ukuyilungisa lapho ngoba manje izohamba ibe nezinkinga, kanti idinga ukuthi nje wena uhlanjululwe futhi ukuze ukwazi ukuthi uxhumane nalezi idalo, bese kuhlehla ke ngokwezizukulwana ulokhu welapha nje idalwa zakini uzofinyelele kuleli ikhehla liyobe selivela. Ngoba ulibona nje livela liyigolide, bikutshena khona ukuthi okwami ngagcina kimi, ugcine kimi, ngiyafisa ukudlulisela esizukulwaneni sami, kodwa manje angikwazi ngoba manje ngithe ngizama ukuvela kuma generation angikhonanga ukuvela, ngaze ngayizala mina, ngabuyisa mina ngawe. So manje sengifuna ukuthi lento yami ikwazi ukuthi ithole indawo, iqhume manje ngoba kade ivalelekile. Ninjani Khehla? Siyaphila Ngwenya, kunjani? Hayi, kuyaphileka. Amen. Amen. Bengizicela ukubuza la mhlawumbe nganoma ngahlanganisa o2 yini, kodwa elinye leyinsuku nje edlule elinye elakuthangi. Hayi mina ngifuna iphupho elilodwa Khehla lami. Okay.
Leli bengihamba nomphathi wami engiriphotha kuyena emsebenzini ibhunu. So uma ngihamba nalo besiya nje endaweni enhle wangipha imali eyisiliva emhlophe. Kumele ngiphume emotweni ngagcina ngaphaphama lapho, kumele ngiphume emotweni nginikeze leyo mali. Umphathi wakho emsebenzini Yebo. uhamba naye niyapi? Ulwazi benganalo kodwa indawo nje enhle besiya kuyona kodwa besingahambi ngokomsebenzi. Besingahambi ngomsebenzi. Umsebenzi wawunikwa ubani wena? Ngawunikwa uThingo lenkosazana nogogo wami nomkhulu wami. Ubani uThingo lenkosazana? Ngawucela esontweni kaShembe. Oh. Ngelinye ilanga ngiyaye ngizama ukuyikhuluma izinto ezifana nalezi. Ngelinye ilanga ngiyaye ngizama ukuyikhuluma izinto ezifana nalezi kuyikuthi ngoba ngiyabona ukuthi abantu akaze baqonda futhi abezwa abantu. Kunokuphupha abantu abakhulu, uphuphe amakhosi. AkwaZulu, uphupha amakhosi, uphupha opresident bamazwe nazo zonke lezi zinto lezo. Mawuphupha ke opresident, uphupha ithonga elihlehlile lingaba komkhulu noma libe kokhokho. Mawuphupha opresident, ithonga elihlehlileyo lelo elizobuyisa isizalo ngokusha. Lelo thonga lelo. Uphuphe ke abantu abadumileyo, uphupha ithonga eliseduze elingaba semsamo noma egcekeni. Lelo thonga lelo. Noma ngaba owesifazane odumileyo noma ngaba wesilisa odumileyo. Bese uphupha emsebenzini okuwo njengayo lensizwe ephupha emsebenzini ekuwo yona. Iphuphe abaphathi noma abanikazi benkampani noma izinto nje ezikhona ngaphandle, ngabe supervisor, ngabe ubani ngokwehluka kwabo, ngoba mina ngibuye ngingabazi ngalesi silungu senu, kodwa nje ngokuyigaba zabo ubaphuphe labo bantu. Uthola ukuthi uphupha umnikazi womsebenzi lo osebenza wena okuyena owakunika lo msebenzi. Manje ke ngoba lensizwa yawucela kwaShembe, mina angikwazi ukuhlaziya leli phupho kuvele ukuthi angiliyeke ngoba manje izinto eziphathelene namabandla nazo zonke lezi zinto lezi mina nje angiyithandi. Angizwani nje nazo ngoba indoda noma insizwe ekhonzayo mina ngibuya ngibona ukuthi kusho ukuthi kukhona okusafanele ukuthi kulungiswe kuyo ukuze kukwazi ukuthi izinto zayo iqonde ngoba siye sithi ngisho singena emasontweni sithi sinoNkulunkulu. uNkulunkulu uma ngakuthiwa mkhombe uthi wena ongabonwa noma uthi akekho umuntu ongabona uNkulunkulu. Sibe sisha abantu bakithi akekho umuntu kungazalwa, wonke umuntu uyazalwa futhi wonke umuntu unabantu bakubo abamgcinayo nabamenzela izinto abamhlengayo imihla yonke. Enkonzweni inomlando inkonzo nabantu abawumndeni nabantu abangaphansi kwaleyo nkonzo leyo. Angazi noma mhlambe ngikubeka kahle noma kuyezwakalana, kodwa ngizama ukucacisa ukuthi kunezinye izinto okufanele ukuthi siyibheke uma sifuna
siyithola, ngoba ezinye izinto esizifunayo thina sithi siyayicela ekhaya noma emndenini singayitholi. Kodwa uma siphuma ngaphandle kwekhaya, sihamba siye emanzini, sihamba siye entabeni, sihamba siya kubelaphi, sihamba kuyomiselwa umntwana, kusuke kukhona inkinga ekhona ngaphansi kwekhaya engabe ayivumelani nobaba wakho ezozala wena nomkakhe, ngoba phela ubaba wakho uyaganwa, eganwa uma wakho, kusho ukuthi ayihambelani nobaba wakho okuzalayo lapha ekhaya, nomkakhe amlethe la ukuma wakho. So manje uma ukwazi ukuthi wena uphume ngaphandle, ufike uthola umsebenzi mawuphuma ngaphandle, ucele ngaphandle, kusho ukuthi kusekufanele ukuthi uhlolisise ukuthola abantu abakwazi ukubona nabakwazi ukulalela inkulumo mayikhulunywa, abangavele bakhulume nje, abakwazi ukubona, abakwazi ukulalela inkulumo mayikhulunywa, bese bekutshela ukuthi ubaba wakho uzaleke kanjani yena, ngoba ingane izalwa yisidoda. Kusho ukuthi uma ungayitholi ingane wena kumele uyifune emadodeni, ngoba ingane izalwa yisidoda, iyona imbewu. Le mbewu ekuwe eyidalwa nolibofuzo lwakini, akusiye amabandla, akusiye amakhosi athile aphethe amabandla, akusiye abafundisi abathile abaphethe amabandla. Awukwazi ukuthi uthi uzalwa wena bese uhamba uyocela umsebenzi emabandleni uwuthole, okusho ukuthi isidalo esiphethe wena nesiphethe umsebenzi wakini noma umsebenzi osegazini kuwe, isidalo esingaphandle esingekho kuleli ikhaya obekwe kulo wena. So manje ngiyangizama ukuthi ezinye izinto ngizama ukuyiveza ukuze kukwazi ukuthi izinto zakho zicace, ngoba uma uphuma kini lesi sidalwa siya kwembatha, ungahamba kuze uyofika enkonzweni, ungayofika emanzini, ungayofika kubelaphi, ungayofika lapho ongafika khona, kodwa uhamba nalesi sidalwa saleli ikhehla elisegazini lakho elingakwazi ukungena kini likwazi ukukunika umsebenzi mawucela emsamo nazo zonke lezo zinto. Kodwa mawuphuma ngaphandle ukwazi ukuyithola lento osukuyifuna, bese ucanga ukuthi wena ufike wayinikwa umazibuko ngoba yena ekuthathe wakusemanzini. Uyayibona into enjalo, uthi umsebenzi ngawuthola kumazibuko, kanti umazibuko uphethe ukhiye wokwazi ukuxhumanisa nezidalwa zakini, abone ukuthi hayi ngeke, ngoba ubiza lesidalwa nje wena akumele ngabe ubiza lesidalwa, futhi ngabe ubiza lesi, yena ukwazi ukubona lokho, akakunika umsebenzi. Manje ke mina ngiyangixakeke uma ungathi angazi mina ukuthi ngayibeka kanjani lento, ngiyangixakeke ukuthi ngoba mina nje ngikhule ngikhonze eSiyoni, ukuthi sengingathi uma ngingaye eSiyoni ngizama ukuphahla ngokwezidalwa ekhaya zinganginiki lento ezinginikayo, bese ngicabanga ukuthi hey ngakhula ngenkonzo mina noma ngakhula eSiyoni, ngicela ukubuyela eSiyoni ukuze ngikwazi ukuyithola lento engiyifuna ngempela, futhi mangibuyela eSiyoni ngifike ngiyithole. Lokho ke ekhanda lami sekufanele ukuthi kungitshene ukuthi isidalwa sakithi kusho ukuthi singaphandle kwekhaya, akusiyiso lese ngithi mina yiso. Isidalwa sakithi kusho ukuthi singaphandle kwekhaya, akusiyiso lesi mina engithi yiso. So manje sizoba nezinkinga ezinkulu ukuthi sithi ikhehla lami mayabane, sithi sinihlaziyela izinto ezifana nezinto zenu lezi enizishoyo, sibe sizothi isidalwa sakini lemlungu ohamba naye wena, kodwa wena umsebenzi wawuthola kushembe. Ngiyabona manje ngizobe ngisho ukuthini mina mangithi mina isidalwa sakini leli ikhehla, kodwa wena umsebenzi wawuthola kushembe. Ngithi uyena umnikazi walo msebenzi owusebenzayo wena, udinga usizo ukuthi ukwazi ukumlamulela kulesi sibopha aboshwe kuso ngoba evele umlungu nje. Manje angikwazi ukukutshena leyo nto mfowethu, angikwazi ukukutshena leyo nto, futhi angikwazi ukukuhlazela iphupho lakho, ngoba manje wena umsebenzi wawufuna kushembe. Njengoba wawufuna kushembe nje umsebenzi, kusho ukuthi mina anginawo amandla ukukwazi ukuthi ngikuhlambulule noma nguhlahlela indlela noma nguhlaziyele leli iphupho. Kodwa ngiyazi ukuthi ngelinye ilanga
luyayiveza leli ikhehla likutshela ukuthi ucanga ukuthi wena umsebenzi wawuthola lapha wawuthola lalo umsebenzi. Uyabona? Bese iqala ke inkinga lapho usuyibuza izinto eziningi ukuthi kungani ngaphuma ekhaya ngaya kwaSheme ngafika ngathola umsebenzi. Kanti isidalo esikuphethe asivumelekile ukungena kini. Kungenzeka nje wena uzala ulicala. Njengoba ulicala nje usizwa isidalo esingaphandle kodwa sikhona egazini lakho. Hayi esebandleni. So manje angikwazi mina ukuhlaziyela iphupho enjengaleli. Angikwazi ukuhlaziyela mfowethu ungixolele nje. Bengizama nje nami ukukucacisela ukuthi ezinye izinto kufanele ukuthi nathi singabantu sizicabange, sibheke ngelinyiso. Ngoba amabandla okokuqala nje mancane kunesintu. Mancane kunesintu. Abekuphi amabandla kukho nomkhulu nokhokho. Ebengekho. Manje kanti sizalwa ubani thina? Sizalwa emabandleni nithini? Yabo manje mina ngazi bafowethu kodwa ke akwenenze ngendlela enenza ngayo ukwazi ukuya phambili. Mbusi Zungu mfowethu ngiyacela ukuthi ungene. Yebo ke sanibonani endlini. Siyakubingelela nathi kunjani? Siyaphila khehla siyaphila ngibingelele nabo bonke nje abakhona. Lapha khehla lami nginephupho lapha elike langifikela nje einsukwini. Bengiyongena lapha ngathi ngiyongena endlini yenkonzo. Yebo. Mangena ngahlangana nje nekhehla nje liphuma engathi uyaphuma uhola ibandla lakhe. Wayese engibiza lomkhulu wathi woza lapha mfana wami. Wayese ethi kimi umfana wami mangabe ngihamba emhlabeni ngifuna wena uzongiholela leli bandla khomba lona leli bandla aphuma nalo. Yebo. Wayesetha ngimnika inombolo yami yocingo ngamnikeza. Wayesebiza abaholi behamba nabo abatshela ukuthi abathatha inamba yami. Mayehamba emhlabeni bangifonele ngizoba umholi walelo bandla labo. So leli ikhehla bengingalazi ke ukuthi liwubani. So ngithe mase ngilithola ukuthi ngibona nje umuntu elipostile esithombeni. Ngase ngibuza ukuthi hawu leli ikhehla liposte lapha liwubani. Usengitshela ukuthi manje leli ikhehla la kwaShembe leli kuthiwa ilanga. Manje ingishayile yangididisa kakhulu le ndaba. Bese ngiphaphama ke nje emva ukuthi ahambe naleli bandla la. Ugwabini. Ukuphi ekhaya komama? Yebo. Ikhona impela koGwabini. Ekhaya kwababa? Ubaba wakwamkhize kusho ukuthi nje abalungisanga nomama ngakhulele komalume. Oh khehla lami. Kusho ukuthi wena watholakala ebandleni. Hayi cha ngoba ibandla leli engililandelayo angizalelwanga kulona. Nje la ngifikela nalo ngephupho nje longiphuphizayo ngagcina sengiya kuzona. Kusho ukuthi wena watholakala ebandleni khehla lami. Bakuselapha nje eZiyoni ngoba wena watholakala kuphi? Ebandleni. Yeah. Yebo. Lo muntu wena ombonayo ophambana naye la. Ophambana naye la. Kungenzeka isizalo somkhulu bakho. Watholakala ebandleni. Uyazi ukuthi ukutholakala ebandleni kanjani? Ungicacisele kancane khehla. Uthola ukuthi nje wena ungaganwa uMashandu. Ugana uMashandu bese uMashandu lo alale nomphathi bandla azala umntwana. Angithi uyangizwa? Yebo ngilalela impela ngiyakuzwa. uMashandu lo azala umntwana. Mayezala umntwana bese ethi owakho lo mntwana kodwa bemthole
kumphathi bandla akhonza kulo yena uMashando. yebo Yebo, njengoba uGwabini nje uzungu bese nje ugana uMashando. uMashando lo ethe kugana bese vele athola umntwana kumphathi bandla noma kumphathi webandla. yeah Emva kwalapho bese lo mntwana wakho akhuliswe uwe kwaZungu ngomthetho nosiko impilo lwakuphi lakwaZungu. mhm So ke inkinga yakho ilapho utholakala ebandleni wena. Laba bantu okuthiwa uma eshona lo muntu uyophatha ibandla wena kusho ukuthi izidalwa wena ngokwehlukana kwazo phezukwakho. Ngoba kuzokwenzeka ukuthi naye ubaba okuzalayo waba nenkinga efanayo, wazala umuntu owaye kade elahlekiselwe ngesibongo, oh naye waduka ngesibongo. So manje idalwa ziningi phezu komzimba wakhe uma wakhe eganile. Angazi noma kezwakala yini lento engisho. ayi ngiyayilandela So ke manje wena sekuzisidalwa esiphethe ibandla. Zidalwa namakhehla okufanele ukuthi wagcinele wena zizizukulwane ngezizukulwane leziyana oyibona lapha. Akunabandla yeah oliphatha kodwa ibandla olithwele wena eleyidalwa zikamkhulu wakho noma ikababa wakho. Kodwa ke ngoba zihlukene ngokwezondlo nokukhuliswa phezukwakho zisele ngeinsila. Insila zeyibonga eziningi. Ngoba manje umntwana ewuye nje uphethwe izibongo ezine. Ewuye. yeah So ke manje uma ungiwasekhaya komama kanjena wena. Ungiwasekhaya komama kanje. Komalume. Kusho ukuthi yeah wena uphethwe ngoba uyingane kagogo nomkhulu wena komalume. Kushuthi isidalwa sikagogo ozala ubaba wakho nesidalwa sikagogo ozala ugogo wakho. Yizona ibonge ezimbili eziphezulu kwakho. yeah Okufanele ukuthi zikhanyiseleke. Bese kuzoba isibongo sesendele kababa wakho ngqo. Kuzoba isibongo sesende likamkhulu wakhe ezala uma wakho. Uyabona ke manje? yeah Ngitheni kuwe? Ngithe ngoba uyingane kamkhulu nogogo nje wena usuphethwe isidalwa sikagogo ozala ugogo wakho. Isidalwa sikagogo ozala umkhulu wakho. Zimbili lezi idalwa. Isibongo ezimbili leso. Bese kuzoba isidalwa sikababa wakho lesi. yeah Bese kuzoba isidalwa sakomalume ke manje wakho. Kusho ukuthi seziwu4 lezi idalwa lezi. yeah Njengoba zidalwa nje ziwu4 zihamba nemndeni yazo ngasinye. Angithi uyangizwa? yebo ngilalela Leyo impela nto ikhandani kuwe? Ikhanda ibandla. Kubani? Kuwe. Ikhandani? ngiyalithola impela ibandla Ikhanda ibandla. Siyabuya ke lento isithi ubani ozala wena, obaba wakho wena. Athi umama wakusa kwaSibiya ngenza umzekelo. yeah Wakusa kwaSibiya kanti wena uzalwa kwaZulu. Angithi uyabona? yeah Lesi sibongo sikaSibiya manje umama sekufake kuso. Ngokuthanda uSibiya yena. Asekufake kuso. Sekuzidalwa ezimbili ke zakhona manje. Isidalwa sikaSibiya lona umama bethu baba wakho. Isidalwa sikama wakhe. uSibiya. yeah Sesiyabuya ke manje ke sesiza kubaba wakho ngqo ke manje kuZulu. Naye ungwakaZulu. Uzalwa mhlambe uMabuthelezi. Uyabona manje sezingaki lezi ibongo phezulu kwakho wena nje uwe nje. seziningi impela Seziningi. Manje ke sinabantu ke abazazi ukuthi bona banikwa amabandla kwathiwa abaphatha amabandla. Kanti zidalwa zeyibongo. Leza afakwe ekhishwa kuzo umuntu. Angithi uyabona? yeah Afakwe yeah ekhishwa kuzo manje usexakwe ilezi idalwa zonke zalezi ibongo ngasinye isibongo sinomndeni wakhona.
usexawa yilezo idalwa sekufanele ukuthi manje ahlambulule asipule zonke lezi idalwa azayofinyelela kwesesende likayise ngqo Yeah. isidalo azofika kwesesende likayise ngqo lona ke elona liyakhipha imbewu lamzala so manje ke sike sijabulela ukuthi siphupha kuthiwa siyophatha amabandla kanti siphethe amabandla eyidalwe ingcolileyo zodwa eziphezulu kwethu eyinamacala futhi uyayibona Yeah. kodwa manje ngokokuzalwa ke manje kusho lo muntu wayekuzala wena noma wayezala ubaba wakho noma ozala umkhulu wakho wayemkhulu elinganiswa naye inkosi ilanga angithi uyabona Yeah. kodwa ngoba wena ukabahlambululi laba bantu ingakho kuzovela inkosi ilanga uthi uyayilandela lenkosi ilanga uthola ukuthi wena awuyeli nokuyela eyintweni zakhona kwaShembe uyabona Yeah. kodwa manje lento ekumi noma ekwehlayo ingahele sisidalwa esasinamandla siphethe ibandla uma siphethe ibandla watholakala wena usutholakala khona ebandleni nengcaphephe lena otholakala ngayo utholwa umphathi webandla kumama wakho oganileyo futhi uyayibona ngenza umzekelo angisho ukuthi kunjalo kodwa wena kunjalo lapha kuwe khona into ethi kunokubhidana kweyibongo nokubangwa zidalwa ngoba manje lezi idalwa sayivela ziningi kuwe zilinganiswa nebandla futhi lezi idalwa zizalwa ziwumsusa womuntu omkhulu owayemkhulu ukuzofika kuwe Yeah. ilapho nje gahla lami ngizama ukuyichaza nje ngichaza leli iphupho lakho njengoba linjalo ngilichaza ngililandelanisa ngendlela ukuyiyona ukuze sikwazi ukuthi siye phambili uyabona Yebo mkhulu akizwakala. sekufanele ukuthi ke wena usuke phansi ke uthola umuntu uhamba afika akuhlambulule ekhehla lami Yeah. akuhlambulele lezi idalwa kuze ivele ngendlela okuyiyona Yeah. injalo ke indaba mfowethu siyabonga Hayi. mshengu Siyabonga ke. bonge mina Yabuzitha. baba Yaphila kodwa wobhuti. ngiyaphila mina ngezwe kuwe Hayi saphila umuntu omdala. Nginombuzo la kahle edala. Nginombuzo. Mayelana lesimo sokuzalwa kumlanjwana kodwa manje kobaba kugijima igazi lobukhosi. Mhlambe uma ngilandela inkinga ezifika nezimo ezifuna ukuthi igcinelwe lapha ezikwakho ngomoya sisanda ukusinda. Manje ngani noma ngawazi ukubuza lo mbuzo. buza khehla buza ngizokuphendula mina Umuntu omdala uma kuwukuthi isimo sakho uzale kumlanjwana ngoba ngokwazi kwami ngazi umlanjwana uba nabamhlampa ngani noma ngazi kahle noma nginephutha uba nabafazi ababili kuba khona wakobaba nawakomama bese kulungiswa kahle sekugcinwe kahle izinto manje makwenzeka ukuthi ngazi kwami ngazi umlanjwana uba nabamhlampa ngani noma ngazi kahle noma nginephutha makwenzeka ukuthi isimo sakhona kuhamba igcina uze kufuneleka abafazi mhlawumbe abayisikhombisa kodwa umlanjwana isimo sakhona sayesambe kanjani lapha ngoba wona ngitholile ukuthi wona bukhona umkhosi lapha kodwa manje abayisikhombisa izimo mhlawumbe zayihambe kanjani ifika kuleso zimo kanjalo ngiyafisa ukuza umbuzo wakho ngiyayizwa indaba yakho kodwa ngiyafisa ukuza umbuzo wakho ukuthi ulele kuphi ukuze sizokwazi ukuthola ukhiye bese siyakuchazela umbuzo wami nomdala ulele ekuthenini kuyenzekani uma umlanjwana uma ekhaya wobaba kunegazi lobukhosi ngoba baye bafune noma bawazi ukuthi bagwamulwe bafune izinto bagcinele ngenkani kuyakwazi kwenzeka ukuthi bafune abafazi abayisikhombisa kuwe umlanjwana awumancane mhlawumbe ngiyakuzwa mana ubani lona motlhoga bana wo awuthi ukuvala kancane imike usephumile mshengu mfowethu
Hey. Okay. Ngo Abazali uthi abaganananga. lutho umuntu omdala. Okay ke. Akwesibuye lapha ke khehla lami. Sibuye la. Ingane izalwa yisende. Ingane. Into ezala ingane yisende. Kunjalo. Okusho ukuthi okuzele wena ubaba. Ngoba ubaba ubukeka njengomuntu noma waba umuntu ongayigcina izinto zakomalume bakho. Kuyaye kube nenkinga ke khehla lami. Umntwana kuyenzeka ubaba angagcini lutho kodwa amondle. Ngiphinde. Ubaba Hayi. akamganisi unina. Kodwa akamganisanga unina kodwa awuthathe umthwalo wakhe awuzale. Ubani lona ovula imic lo? Ubani lo ovula imic? Kunokwenzeka ke ubaba alenze iphutha mhlambe ke bangezwani nomama ngaleyo ndlela abangazwani ngayo ngokweinkinga zabo bese elokhuzana ayithathe kodwa umthwalo wakhe awukhulise umthwalo wakhe awukhulise uzube mdala ngokweinkinga ke zokuthi vele ubaba unecala kamganisanga umama bese kufanele ukuthi uma usukhulile awubuyisele ekhaya konina umthwalo wakhe ubuyele ekhaya konina usuyovusa ikhaya konina lokho kunasi isibalo nezimfuno ezingamandla phezukwakho uma kwenzeka siphinde sibuye lapha ke ngoba nina nithandana nezintombi nje namhlanje bese niyazilapha ukumela ukwelashwa komfazi wakho kanye kongoduso yakho kanye kwentombi yakho uyelaphele ngisho idalwa zayo ungakayihlawuli njalo ungakayiloboli okanye ungakayiganisi lokho kuyakhawunta kwelamathonga kuhambe nezinkokhelo zamandla akho usiza lo muntu wesifazana angidwa ngizwe Umdala. so ke manje kuyenzeka ke uthola ukuthi seziyafika idalwa zithi mawusumlobola khipha inkomo ezu4 zikunciphiselelani lezi idalwa noma zithi khipha inkomo ezu3 zikunciphiselelani ingoba zikhululekile lapha ezayiboshwe khona nje uwe umelapha umkakho waze wafika okanye ingoduso yakho okanye intombi yakho ke leyo kwaze kwafika esigabeni sokuthi bona sebeyabona ukuthi ukuba ubungekho wena ngaba bakhululekanga lapha bebekhona bona manje ke ubona bebuya bethi sicela ukuthi usinike inkomo ezintathu bese uyamthatha kube wakho uqedile wena yonke into so ke manje ke kuyenzeka ke khehla lami uthi umlanjwana idalwa zakini zigwamande ziqhwage zifune ukuthi uyigcinele izinto ngoba wena emumva awazi ukuthi kwenzakalani ukuhlukana kwabazali bakho ugcina ungasekhaya komama wena Ntomdala mhlambe angani noma mhlambe umbuzo noma impilo ongezo kahle mengikhuluma mhlambe ngabafazi ngikhuluma ngabafazi ngqo abafazi ingoduso ezisikhombisa uNkulunkulu namandla noma mhlambe nginephutha umbuzo ngoba wakho uthe kuyenzeka nomlanjwana ufunelwe noma ubizelwe abafazi babe yisikhombisa umbuzo wakho lo angani noma ngizwe kahle cela ungiphindele wona ukuze ngitshene ukuthi mina nguphendulana iwona impela ke Khehla umuntu omdala umbuzo iwona impela lo ngiphendula wona nje mina ngithi kuwe kuyenzeka ngalezi izathu esengiyichazile ukuthi kuyenzeka ukuthi ubaba wakho
njengoba ungazi nje wena ukuthi ubehlukaniswa yini ngoba wawungekho wena bekuzala ngaphandle uma ukuthi wena wawukhona ngalesikhathi bekuzala uyazi ukuthi bahlukaniswa yini. Hayi. Cha ngabe nginamanga. Ngabe nginamanga ngithi So ngiyazi. manje-ke kuyenzeka kumuntu ke wemshengu afuna into efunwa uye necatshangwa uye yena ukuthi injalo bese ezobuza mina. Yabona njengoba ungibuza nje nawe okungenzeka ukuthi wena mina ngikuphendula into obungayilindele wena. Awudebona kodwa ngikuphendula wona lo mbuzo ongibuza wona mina engiwuphindayo ngiyasho kuwe ngithi lo mbuzo ubuthi wena umlanjwana kuyenzeka nafuna abafazi abaningi ebe umlanjwana afuna abafazi hayi manje wentanzi masukusijwayela mfowethu cela ukuthi ungene uvale imali la. Ngiyaxolisa mkhulu. Nakho-ke siyabonga mfowethu. So-ke manje-ke inkinga ifika ibe lapho ukuthi wena ufuna lokho okwaziyo nocanga ukuthi kuyikho kanti awazi wena ukuthi abazali bahlukaniswa yini. Mhlawumbe ikhona izinto ubaba wakho ayisezenzela uma wakho noma engalobolanga kodwa ikhona izinto othola ukuthi hayi uyabona untanzi mfowethu untanzi ngizokukhipha Hayi. yazi. Ngabe nginamanga umuntu omdala kanti ngikuzwa kahle umbuzo kanti ngikuzwa kahle impendulo mani kanti ngizwa kahle hayi ngicabanga ukuthi ngiyayizwa ngoba manje bese ngijwayele inkinga manje uma uzoyichaza into uyithathe phezulu ngabe ukuthi uchaze ukuthi okay imoya ibiqhamuka kanjani uze kufike lapho kodwa ke ngoba sengiyayizwa singenza ukuthi kunezinto engingazazi mina ngenze ukuthi zagcinwa engingenazo noma enginganazo iqiniseko sazo ngoba ngazalwa vele ngingekho lapha hayi ngikuzwa kahle impela umbuzo umuntu omdala benginamanga impendulo ngizwa kahle Impela mshengu mfowethu ngoba izinto ezenzeka phakathi kwabazali abasizalayo thina siyayifuna ukuyithatha ngamakhanda singayithathi ngomqondo sifuna ukuyithatha ngamakhanda nangeinhliziyo ngoba manje mawuthi wena kini kunobukhosi ayikwazi ingane yasebukhosini ukuthi vele nje yenze umathanda ilale bumi uma kwenzekile yalala bumi khona izinto okufanele ukuthi igcineke ngoba amakhosi anomthetho futhi kunendlela okugcinwa ngayo izinto yebo ingane zasebukhosini zenza ngendlela yazo nje yokungahloniphi uma ilokhuzana kodwa amakhaya anamakhosi anemthetho uyayibona so manje kuyenzeka uthola ukuthi nehlulana nentombazane nawe nje uwe nehlulane nentombazane uthola ukuthi kwawena nje sikhuluma nje manje unazi izingane ezinabantu ongabaganisile wena okanye ongabakhokhela ngoba manje intombi kwehlulile nehlulene nalomuntu wesifazane akakhuliswanga ngalendlela wena okhuliswe ngayo mawuthi umfundiso kwakini akakuvumi akafuni mawuthi umfundisa usikompilo okhuliswe ngalo wena akalivumi yena ugcine nawe usukhathala manje uthi hey ngcono ngimiyeke nayo ingane akenza umathanda wakhe ngoba ufuna ukwenza umathanda ngiyazama ukumqoqa ngiyazama ukumbuyisa ngiyazama ukumyala ngayo yonke indlela ngiyazama ukumtshengisa ukuthi mina ngikhuliswe kanjani ngifuna ukuthi ngimqoqe ngakho umuzi angavumi umuntu wesifazane akutshela ukuthi yena wenza lokho afuna ukukwenza yena uyayibona nigcineke senehlulana nawe ukhathalo uyindoda ngoba akekho indoda evuma ukuqophisana nomuntu wesifazane ngisho ngathi uyikhuluma kakhulu kanjani njengomazibuko ngoba ekhuluma nje dodweza kodwa yikho indoda ethi makukhulunywa igcine yona kuyayigcina umuntu wesifazane ngoba abantu besifazane bazazi ukuthi bona lento abasuke beyifuna bayayifuna futhi bazoyithola uyayibona kuyenzeka ke nawe uthi uzama ukwenza nanoma ngayiphi indlela yokuthi ukwazi ukuqoqa umuntu osumzalisile uwazi amacala akho kodwa kwehlule wena kwehlule yena ngendlela yena akhuliswe ngayo ngoba akayazi indoda ukuthi yini akakhuliswanga ubaba ukhuliswe unina wazi ukuthi yena into nje iyileyo nto leyo akhuliswe ngayo yena mayise dibana nawe ube nebhadi wena uzalisa umuntu odlebelekile uthi uyazama ukumqoqa angenzile uthi uyazama
So manje ingakho ngithi awazi wena ukuthi abazali bakho ngalesikhathi bekuzala yini abaxabanisa kwenzakalani. So manje ke kuyenzeka uthola ukuthi idala zakini zigwamanda kanjena nje ngoba ziyazi ukuthi kukhona ezakugcina phezu kwakho. Hayi, umuntu omdala kuweseka nje kule nkulumo yakhe impela iyona ngoba ngike ngakhulela khona ngale. Impilo yami eningi ikhulele khona ngale futhi sengaqaphela okuningi zikhona ingane zakwethu engizalwa nazo ezimlanjwane kodwa hayi kwisibeletho sisodwa. Kodwa zona abafazi bafuna la kuzona noma abafazi kumele babe nazo asifiki la kule nani engikulona mina. Nanezinto futhi nemithetho engeke ngiyitshelwe labantu mengilala ngithi mbo iyayingithuse mina ngempela ngoba ngisho nakho ukuzaleka kwami zikhona izinto noma imfanelo abayigcina bakubaba. Usho kona ukuthi khona imithetho khona ikhona iqinile impela. Iqinile impela ngaba ngikho la empeleni ngabe abekho labantu ukuthi bangihole kule ndlela engihamba ngaba ngikwazi nokukwazi. So hayi umuntu omdala ngizwile indaba ngiyabonga kakhulu ngiyabonga. Ubonge mina mfowamshengu ngiyabonga bafowethu. Ubani ngambe lo ngenela uLady Gasena. Ubani uLady bani? Yebo mkhulu, emakhosini njani? Siyaphila kunjani? Siyaphila mkhulu. Yebo. Yazi mina mkhulu nginenkinga nyana engayi-understand man. Ngiyanukelwa mkhulu. Enginukelwa yenye into. Mara ngathi into yakhona sometimes inoku-change laphana ngathi nginukelwa la kuyabona like into ebolile. Laphayana ngathi nginukelwa inyama. Uyayibona? But like into yakhona angi-understand ngathi igazi futhi angazi kungenye indlela but ayingenzakali always ne inesikhathi sakhona especially mangikwatile like mangakwata nje mhlawumbe umuntu angikwatisa or anything ngiyanukelwa and mangabe ukhona something mhlambe la ngikhona ngoba ngumuntu obonayo uyabona. Mara ukubona kwami sometimes ngibona ngathi ku-too deep kakhulu ngoba kwezinye izinto ngivele ngicakeke mani mkhulu ukuthi ngayenza kanjani ngoba umbuzo wakho uthini gogo? Umbuzo wakho ngifuna umbuzo wakho mina. Umbuzo wami ukuthi mhlambe lento leyo yokunukelwa kungaba yini? Anikuzwa mkhulu. Ungwaka bani? Mina ngumtswana wale Klerksdorp le Mongale. Baba abazali bakho? Bakhona baba, bakhona umama ukhona ubaba, but this year ngifanda out something new. Ukuthi mina akusimi umntwana wala la ngicabanga ukuthi ngikhona mina kahle ngumntwana ophuma le emazweni. But like ubaba nakhona ngithole isiprofito and mangithola isiprofito ngithola 3 times ngithola isiprofito esi1 esikhulumayo ukuthi kumele ngihambe ngiyofuna iside lakho bobaba baphuma le emazweni but they don't explain ukuthi kuphi. Uyabona mangiye emasontweni ngiyobuza kahle kule ndawo ngoba abazali bona bakangitsheli next. Ngicakekile mkhulu angazi ukuthi ngiyaphi kahle empilweni. Ukuthi wena ingane yakho malume ubuyela komalume wena. Ngasho kanjalo ngoba ngasho kanjalo mkhulu angazi. Lo sisade requestile lo ngicela ukuthi aphinda request ngoba manje kusho ukuthi i-request yakhe sihlala isikhathi eside la. Uthando. Ngicela aphinda request. Okay, wegogo. Kukwabani komalume? Kadi yaka amapedi. Ngomalume bakho? Kadi yaka kwa. Uyamazi ugogo ozaluma wakho? Ngiyamazi. Ngithathe igama lakhe uyokunika igama lakhe.
uyena-ke lo wayinuka noma bamnuka wagana ugogo wakho wabulala abantu ekhaya. Bamnuka-ke ngoba nje uthi wena mawucasuka nje uzwa kunuka lento enukayo. Uyena-ke lo gogo lowo ophezu kwakho nje. Ungazi wena uthola umuzi ugane manje. Uthi mawugana nje ufike laphana bakunuke lapha bethi uyathakatha wena. Kanti lesi salukazi lesi safika emzini senze okungeyikho esasingakuzela. Safike sabulala abantu lapha ngaphandle. Angazi-ke noma umkhulu wakho ozala umama wayethi uthatha isithembu noma wenzani, kodwa sona safike sabulala abantu ngopoison. Okay. So into So ekhona manje kufanele ukuthi ulungisele sona-ke lesa salukazi ubuyele emuva uyosenzela uxolo kumkhulu wakho ozala umama. Uhambe usenzele ulokhuzana uxolo lesalukazi ukuze sikwazi ukuthi sehlise lento esiyenza lapha ezikwakho. Ungaze nawe umoshakalelwe impilo yakho mhlawumbe mawuthi uthola umyeni kube khona inkinga. ngoba ngeke ngashada 1 month kuphela mkhulu. Bangikhiphela ilobola ngalasta only 1 month. Ngiyakuzwa. Ngakho-ke sesiyavumelana-ke manje. Lo lokhuzana-ke wakho lo ugogo wakho lowo uyena ofuna ukulungisela. Ubuyele nje ekhaya komama uhambe uyolungisa leyo nto leyo. Uyiyeke lena ukuthi nje ukuma kancane ngalena kababa ukuthi uzalwa ngaphandle wazalwa kanjani kwasekwenzakalani. Awukulungise le ewumgogodla wakho ukuze ukwazi ukuya phambili usufuna isibongo sakho nobaba wakho usumfuna usunawo umgogodla izinto zakho sezimkahle. Okay. Injalo-ke gogo ngiyabonga. Lala. Welala. Sanibona mkhulu ninjani? Siyakubona nathi. Kunjani kuwe? Siyaphila. Yebo. Ukhuluma noThabisile Sikhosana. Bengisacela ukubuza. Uyangizwa mkhulu? Ngilalele gogo, khuluma ngizwe. Yebo mkhulu, izolo ngibe nelinye iphupho elindida lana. Ngiphuphe ngisendaweni iground. Kunamaphoyisa amaningi angigadile bese nama-ambulance. So ngahamba-ke ngayongena lapha ema-ambulanceni nalama-ambulance la afana namakliniki sona. Ngathi nangifika lapha phakathi banginikeza amajazi kamkhwenyana mkhulu. So nangiphuma lapha lamaphoyisa ayabuza ukuthi ngihambe kahle, bacela ukungikhapha ekhaya. Maye bengisacela ukubuza ukuthi le phupho lichaza ukuthini. Bese-ke kwa-number 2 umbuzo wami omkhulu uvuka kwanamuhla ngiphupha amanzi. Wo. Angifuna amaphupho amanje. Leli iphupho libuzayo sohlaziya lona sidedela abanye. Manje mawusungitshela indaba eziningi ngizovele ngikukhiphe singasakwazi ukuthi silihlaziye leli iphupho. Kanti angifuni indaba eziningi, ngithe ungena nephupho elinye okanye umbuzo elile. Uma ubuza uyabuza. Mawukhuluma ngephupho ukhuluma ngephupho ukuze uzokwazi ukuthi uphendulwe yini. Yebo mkhulu. Ngicela ukuthi uliphindeke iphupho lakho sihambe nalo ngegaba ngizokumisa endleleni bese ngikutshela ukuthi kwakuthi sesiyofinyelela lapha. Ngibonge mkhulu. Ngiphuphe ngise iground. Lapha egroundini kugcwele amaphoyisa amaningi. Amaphoyisa angigadile. Okay, mana nje ume. Ungwakini okanye ungasekhaya komama? Ngiwasekhaya. Ungwakini? Umama uganile kini? Uganile ekhaya. Mara ubaba washoda ngezinkomo ezi4. Ucedelela. Nokuhlabisana. Umama uganile kini? Walotsholwa mkhulu mara zanke bamceda. Ukugana wegogo ukusuka kubo ayele kubo afika afakwe ngosiko noma ngesintu ngendlela abantu abaganiswa ngayo. Ukugana lokho hayi ukulotshola. Yebo mkhulu, kwenzeka lokho mara simaNdebele, ngisho eMaNdebele kuyakhonakala ukuthi benze kancane bese babuye bachubeke futhi bacedelele ngendlela. Kodwa kube nemvumelwano ukuganisana. Yebo mkhulu. Yebo mkhulu.
Okay ke. Hayi, bani manje lo selele la? Ngisipha amandla gcina. Oh, ndoda yangena lapha yalala wegcina. Hayi ngeke ngiyikhipha impela le ndoda leli zokhona la kanje. Wekhokho. Yebo mkhulu. Ukhona umuntu owakwanyukubezeka kini? Cha mkhulu angazi yazi maybe wake wafihla mara sisengakezwa ukuthi khona wake wanyukubezeka angazi maybe. Sanibona mkhulu. Hayi yabona. Ungena seyakhuluma nje ubani othi akakhuluma. Ubani othi khuluma wegcina. Yini ungavali imic? Mawungena sikhuluma nabantu. Okusho ukuthi okubalekile ukuthi kukhulume wena. Lokho kubalekile. Ungangeni ukukhulume la. Mawungena la ngo-accepta la ungena uvali mic uthula uthi du. Uzofika isikhathi sakho ukuthi ukhulume. Ngoba uyalala nokulala la. Oh. Wekhokho, kunenkinga ke phela lapha mina mangilalele leli phupho lakho leli. Nawo amaphoyisa. Nali ibala leli ungabe yiground leli. Nayi ikliniki. Uyazi ukuthi izifo zomzimba noma zegazi azikho. Izifo zomzimba noma zegazi. Into ekhona ukungcola kwezidalwa. Uyazi umuntu onegazi lasebukhosini. Umuntu onegazi lasebukhosini noma umuntu ozaleke ngendlela ethi mayibe inkinga noma ibe umkhokha. Mhlawumbe uzalwe ngokureshwa. Mhlawumbe uzalwe unina wayeganile wafika wazalwa yena lokhuzana. Ubabezala kama wakhe okanye umfowabo kababa wakhe. Bese kuzoba abantu laba abazalwe emabandleni wathi umama uyaphuma uye enkonzweni kanti ufike walala lapha wasezala yena. Bayaye babe nenkinga yokungcoliseka nokungcoliseka kwegazi kubo. Bayithole sebenezifo. Lezo kuthiwa ezegazi. Kanti lezo zifo lezo idalwa yileyo nto leyo yokuthi uzalwe kanjani wena egazini lakho kulwa izidalwa. Angazi noma iye wenza nomqondo lento engiyikhulumayo. Kodwa injalo Yebo nje ngiyakuzwa mkhulu. izifo lezi esithi thina ongculazi ocancer diabetes nazo zonke lezi zinto lezi ziyimkhuhlane yezidalwa. Umntwana usuke ezaleke ngendlela okungeyona. Yabona? Uthola ukuthi Yebo, kuba mkhulu. khona i-mixed blood nje ongayitholi kahle. Uthola ukuthi kwakhona kuleyo mixed blood uthola ukuthi umuntu omzalayo naye walethwa lapho umnina wathi ungiwalapha engesiwa lapho eganile lapho. Wamzala ngaphandle mhlambe umyeni wakhe inyanga nazo zonke lezo zinto aphathe nezilwane nazo zonke lezi zinto ngoba lezi zinto zokungcola kwegazi ukungcola idalwa yigazi. Izona idalwe ilawula igazi abazingeli ibona ababulala izilwane. Ibona futhi abeza nokungcola kwegazi nozifo nazo zonke lezi zinto ezisibulalayo namhlanje. Ubaba ukuthi izifo bezingekho kudala bekukhona imikhuhlane.
ingakuzwa abantu bethi ingculaza engekho thina sakhula ingekho kwase kunjani lezi zifo ezikhona manje zayikade ingekho ingoba izinto njengamanje ayisagcinwa zabantu abadala. So manje leli iphupho lakho ke gogo likutshela lokho ukuthi kunomuntu owashona esebulawa izifo osegazini lakho. So manje ke ingakho uyibona wena ngathi ugadwa amakhehla amaningi nje lana ayangamaphoyisa ingaba amakhehla nezalukazi kodwa ugadwa amakhehla amaningi akugadile ukuthi uyayani laphana ukuyothola ngempilo yakho ukuthi isima kanjani. Mabefika laba bakunika amajazi kusho ukuthi lento yokuzaleka kwakho neyokuzaleka kwalesi sidalo esikuzalayo ithi mayifane ibe into eyodwa. Kunjalo mkhulu. Injalo ke gogo mina nje sengihlazile ngiliqedile leli phupho angazi ke kuselephi. Kodwa nje ilokho nje okuyinkinga. Ngiyangithanda ukuthi ngiqale ngiyichaze into ukuthi isima kanjani. Uma ngilalela inkinga yomuntu noma ngilalela iphupho elisho umuntu noma inkulumo ayikhulumayo. Ngiyilalele eqala inkinga ukuthi kunje bese ngiqala ngokuyichaza, ngichaze ngezinto ngenza imizekelo nazo zonke lezo zinto ukuze akwazi ukuyithola from eqaleni bese bheka izinto azaziyo ayitsheniwe ekhaya. Uyabona? Yebo mkhulu. Bese ke aqondanise ke nalokho ukuze kukwazi ukuthi kukhipha into okuyiyona nezomelapha yena. Kodwa yona injalo nje ukuzaleka kwakho kunezinto ezinezifo phakathi kubantu abasegazini lakho, kunezinto zokuvukelana ngoba yiko ukuvukelana lokho okudala ukuthi kube khona izifo. Manje ke sesathatha amaphilisi sathatha lokho nalokho yasenza lokho nalokho uthi into mazibuze ufuna ukuthi singawathatha amaphilisi athathena amaphilisi. Kodwa nje ilento engikutshena yona mina ukuthi asikho isigulo okuthiwa sikhona emzimbeni womuntu esingasuki kubantu abadala. Ungasho nje ukuthi izale etwa Bill Gates isuke eAmerica zeza la nix awukwazi ukuthi uhangulwe isifo wena umuntu. Manje mina ngina 36 years manje 36 angaze ngizwe kuthiwa ngiyagula mina sengidla amaphilisi nix. Angaze ngangena futhi esibhedlela kwathiwa ngiyolala kwathiwa ngiyacheka ngithola izinto eziyizifo egazini lami. Hayi nix. Kodwa ngisingeni nje isibhedlela angidli futhi nalezi izinto zamaphilisi ngisho elilodwa. Uma ngiyibanjelwe lokho kungibambile ngithathele impande ngifake zona egazini okanye ngishonele emanzini ngoba izinto othola ukuthi uphethwe zibhobo yikhanda yini lezi zifo nyana nje ezibhedayo zemimoya. Ngiyakwazi ukuthi ngivele ngiyoyingenela empophomeni nje ngiphume leyo nto isiphelile ngoba ikusuke kugezeka nokungcola komoya ophila kuwe okanye ukungcola kwezidalo eziphila kuwe uma ukuthi unezifo zegazi isuke ziningi kukhona into ezibangayo lapha ezikwakho. Uyabona? So manje ke yilezo zinto mina nje angaze ngigule mina ngoba ungibona nje ngiyimi. Angaze ngigule nje kuthiwa sengilele esibhedlela mina sengifakwa ama drip. Hayi ubani yena? Angisazi kwasibhedlela ngisazi nje ngoba ngisuke ngiyobona umuntu ngiyolanda ingane kwenzakala lokho kwenzakala. Ngiyasazi ke isibhedlela kanjani. Kodwa nje kuthiwa mina ngiyongena esibhedlela mina sengifakwe ambulance mina no awungeke ngamane kunyiwe. Ngamane kunyiwe ngoba izinto zeyidalwa ngiyaziqonda futhi ngiyazenza. Angisho akusho ukuthi ngalokho awekho amacala ezidalwa zakithi. Akukho kona okukhona. Umuntu nomuntu we unazo insila zakubo nezinsila zakhe okufanele ukuthi ahlale egeza nje ezigudla nje ngetshe. Uyabona? Kodwa nje mina izinto ngiyayigcina ingakho ngizwa ngikhuluma kanje. So manje izinto ke zehlela umuntu ayikho into eyehlela umuntu engasuke ezidalweni zakubo. Ayikho into eyehlela umuntu engasuki egazini nasekuzalekeni kwezidalwa zakubo ngokulandelana kwazo. So gogo ke lisho leyo nto leli iphupho leli likhuluma ngendaba yomuntu nje owahamba kabi ngoba ngibuza nje ngokunyukubezela uthi wena awazi noma akekho owakwezwa kuthiwa kwenzeka leyo nto leyo. Kodwa lamadoda amaningi aphezulu kwakho wena
abekwa yini ngoba engazethi omunye umuntu wena usudlule wadlula kubantu besilisa engaze esho njalo omunye kanti laba bantu noma ngakuthiwa kwenzeka-ke lokho phezu kwakho laba bantu abakuphethe lo muntu oyisalukazi okanye oliyikhehla hayi kodwa ngeke kube liyikhehla lo muntu oyisalukazi okuphethe waba nenkinga efana naleyo wagcina esehamba enyukubeziwe ungabe wayenyukubeziwe okanye wagcina esehamba engcolisekile ngokweyidalwa ngokwenjalo ngokwezifo zegazi eyidalwa ziyidalwa zegazi lakho angazi-ke noma iyezwakalani leyo nto Iyezwakala mkhulu, ngiyabonga. kubonge mina-ke nkosazana siyabonga Thank you. ubani uvoyethi noma uvoyeji ubani lo voyethi or voyeji Baba Putin, Nkosi uyaphila yaphila isibongo sangaba kwaSithole. oh Jobe Yebo. Mkhulu, hey ngilandelwa izinkinga la. Ngiza nephupho elaqhamuka nomngani wamame. Lana ngizalwa nodadewethu abane, imina kuphela insizwa ngisekugcineni. Kusho ukuthi kwakunesifiso sokutholakala. elakho leli phupho kanye likadadewabo kamama Cha, elami liqondane nami udadewabomama okanye umngani wemama wayeyisithunywa wayephathisiwe lona. wayesithunywa Ngingasho kanjalo umngani womama weminyaka umama wamphuphela leli phupho. manje mina ungihlazisa iphupho elidala Limayelana nami mkhulu nemvelaphi yami mangilandelela izinkulumo zakho nemfundiso zakho ngicabanga ukuthi uwena muntu ongakwazi ukuthi alishaye isikhonkosini. wase ungalilungisa ingane-ke ekhehla lami lelo phupho uma usutholile ukuthi likhona uyakwazi ukuqonda ukuthi lihamba nomlando wokuzaleka kwakho Ngizamile ukulilandelela sengifuna ukuzwa nje umqondo wakho njengengcithabuchopho ukuthi ungangisiza ngakephi ngabe mina ngihambe ngakho yini na. Lifishane. umhlonyana awuvali ividiyo please mhlonyana vala ividiyo mfowethu siyabonga okay awulisho leli phupho kwesedlule kulo Yebo, ngiyabonga ithuba. Ngiyabonga mfowethu. Ngazathi nansi ingane yomfana ikwinyanga i-full moon. Iyasuka lenyanga ngazathi isuka ezulwini iyehla ihlala endaweni engazathi yamanzi laphelela lapho. Yingakho ngizame ukufinqa isendlalelo sokuthi umama nobaba babe nesifiso sokuthola indodana. Base bangithola-ke mina leli phupho kodwa lafika kuqala lona ngizothola mina ngakusasa. Uphuma wakho Ukhona. uma wakho Ubaba ukhona ongasekho. Yeah. umngane wama wakho lo ungabe udadewabo wama wakho lo othi wena waphupha leli phupho uphi yena Uye ukhona uyaphila. Azingilandeli inkinga ziyangidilisa. uma umbuza wena ngokuzaleka kwakho lo mama lona waleli phupho uthini Ey ukude kakhulu ngokokuhlala mkhulu ukude kakhulu mhlawumbe ngimbona angimboni kwakumbona ukude kakhulu nami nje into engayizwa ngikhula yangihlala kakhulu lento yangibusa ukuthi hawu engabe iphicane. Eish khehla lami uyabona-ke leli phupho leli ish bakucela phi umama nobaba bakucela kuphi Ukufika kwami yep
Ngokulandela kwami sengizele kwakuyiyo phela imikhuleko kodwa futhi nasemsamo ngacela ngoba umkhulu kamame ngaginqwa ebhokisini lakhe sengitholiwe ngoba wayengilindile ukuthi bengilethe waze wandlula emhlabeni-ke ngingakalethwa ngesimanga sokuthi iy'nqola zazingakabi bikho phela le ndlela yokusheshe khona kwamanje. Kangangokuba uyandlula emhlabeni-ke ngase ngiyiswe emngcwabeni-ke indlela yokuthi angiphathe kwakuyiyo ukuthi ngiginqe phekwemkhumbi wakhe lo ibhokisi. Wendoda kuzofanele ukuthi wena uhlalaphi wena Khehla? Ngisemnambithi KwaZulu Ngiyafisa Natal. ukuthi uma uthola isikhathi sokukwazi ukuza kimi uze kodwa umphathe uma wakho, Ngizwa kahle mkhulu. ngoba uma wakho babengamtholi umfana kodwa Ngingedwa nje kwavela wena. komadodakazi amane ngiyaxolisa ukungena endevini ngingedwa. Babengamtholi umntwana okanye umfana. Umfana ngizalwa namadodakazi amane odadewethu bawu4 ngisekugcineni mina. Hayi Khehla lami ish. Siyikhulume le ndaba noma siyiyeke uze nomama. Asikhulume mkhulu ngoba angiboni ukuthi kungalula ukuthi ngifinyelele lapho singayixoxa nje. Hawu yakho indaba ibucayi wendoda. Siyikhulume le ndaba noma asilinde umama nawe uze nize kimi. Masusho kanjena-ke mkhulu ngizawuthini? Akwesilinde umama nawe nize kimi Khehla lami ngoba le ndaba yakho ithanda ukuba bucayi ngempela, awuze nomama. Hayi ngizwile ngingetshe ephuthini. Yebo mfowethu. Ngizwile ngingetshe. Hayi kulungile. Kodwa masusho kanjena uyangethusa-ke impela ngoba nami ngilindele umntwana le ey'nyangeni ey'mbili ngizoba nomntwana nomunye untombazane wakazibuko la. Eish mfowethu. Yane. Lo mntwana wakho awukumenzela intambo emhlophe umezalo okanye umama wakhe. Eish angazi mina ukuthi ngizawuthini kuwe. Kodwa lo mntwana akathi mayezalo kumenzela intambo emhlophe ngoba manje ngabe siyayikhuluma le ndaba mina nawe siyiqede khona la ukuze umntwana wakho ezozaleka kahle ngendlela okuyiyona ngoba manje hayi kuzoqala inkinga ke phela manje. Uma usuthi umithisile nawe uzoba nomntwana. Ibhemu. Sengenzeka mhlawumbe ukuthi umlando wami ufake umntwana engcupheni. Yebo kungenzeka, kunganzima ukumteta noma kuvele kumthatha isikhathi azajampela enyangeni ye10 engamtholi umntwana kuze kutholakala iqiniso ngawe nokuzaleka kwakho. Ngoba kona izinto zami impela angazi ukuthi ngingachaza kanjani. Inkazimulo yona inkulu phekwempilo yami kodwa ivele inqamuke nje ngendlela engayiqondi. Nakuwena mkhulu seke ngafika. Kufanele man. Kwabantu abakhulu laba mkhulu, yabona abantu abakhulu laba abaziwayo, ngike ngasebenzisana nomunye umfana waphesheya nje sewumfanyana-ke ngisase-tertiary. Izinto zami nje zenzeka zibe yisimanga kodwa futhi ziphinde inqamuke. Mangihambile ngenza yabona wena Khehla lami mangihambile ngenza umzekelo. Umana-ke mawuzalwa wena uphi umkhulu ozala ubaba uphi?
Akasekho. Uzalwe Akasekho wena Qhathimbi. engasekho. Naye uQhathimbi akasekho, isifuba sesithwele, inhlabathi isithwele isifuba. Ngiyabuza ukuthi yini lethi warning manje na? Mina ngisazi-ke manje. Yini lethi warning? Anginalo ulwazi. Okay. Ubaba ozala ubaba wakho, uma uzalwa wena ubekuphi yena? Ubaba umkhulu Yebo, umkhulu ozala ubaba wayengasekho, wakho. Oh, ngiyacela wayengasekho ningenzele labo F1 benu ukuze kukwazi ukuthi kulokhu uzana. Manje ngiyazi warning yani mina lento le. Yini yona lento warning? Noma abantu ba-report. Hayi mina angazi. Angazi kusho ukuthi ba-reporta mina angazi ukuthi kwenzakalani. Ngiyayibona lento isingibhalela warning lapha uveze into exclamation mark ebomvu. yizo ke le nkinga, uyabona zingilandela nala. Sezingilandela nala. Hey, Oh, Yabo hayi. Ya bawufake lo F1 ukuze kuzokwazi ukuthi kusuke lento lena. Ngiyazi mina yini lento le. Ivela la ngayisusa lapha. Ngiyazi noma ngiyisusile noma isazophinda ibuye lento mina ngiyazi lento le. Ukuthi yini yona lento lena mina. abachaze phela abantu abakhona la. Kodwa ke khehla lami awukubuye nomama ngoba manje ish. Oh bengithi ngiyabuza bese ngithola lokho bese ngidlulela komunye noma ngasabazi ke laba bantu ukuthi balandelana kanjani noma ubonkosi ongenayo noma usithembiso angisazi kungena bani la. Bathi wabonkosi nosithembiso bese kuzoba hayi lensizwa ugaba kanobani kanozi phakathi kwalaba abantu abathathu khona kodwa ongenayo ngizocela kodwa ukuthi angitshene okuyena ongene eqala kulaba abafowethu laba abakhona la abathathu usithembiso ubonkosi nogaba kanozi bani angazi ugaba kanozi bani boyi3 lapho ngicela ukuthi bangitshene nje ukuthi lokuzana ngoba kufanele ukuthi ngifake laba abanye kodwa khehla lami uStefan uzongena ke olandelayo la angikhumbuze ngoba sengikhohliwe ukuthi ubani okhona ongene iqala la kunalabo bantu kodwa nje khehla lami inkinga yakho nje ilele lapho uthe umkhulu bekuphi uzalwa wena Ubaba kababa naye wayengasekho emhlabeni, kodwa naye mangizwa waguqa ngedolo kwabadala, naye wanxusa ukuthi akazange ibe nomakoti, naye indodana isiba nomakoti abasayitholi indlalifa mayenxusa kwelamathongo okanye edalweni. Mangizwa ngokumlando, mangizama ukuqoqa umlando. hey uma ngingathi mina umdala kunobaba wakho ungathini wena? Ngiyavuma, naye wahamba sekushilo lokho. Okay, sekuphelele khehla lami buya noma wakho yena umuntu ozokwazi ukuqondisela lento engiyishoyo ukuthi ngisho ukuthini mina mangisho kanjeni. Eish. Stefan ngena. Ekujani mkhulu? Siyaphila mfowethu kunjani? Skol. Oh mina mkhulu ngiphupha mhlambela ngilapha esontweni. Manje mengisosontweni engazuthi Isonto likabani? engisonta kulona. Uyasonta wena Dlamini? Ngisonta mkhulu kakhulu. Oh busonta kulona. Bengisonta kulona. Oh okay inkosi yami. Engazuthi esontweni ngigqoka ubuhlalo obumhlophe bese kube khona engihamba naye bese ngimnikezela ubuhlalo obubovu nokumnyama. Bese ngiyahamba engazuthi sengiyotolika lapha phambili. Mengithi ngitolikela umama kube ngazuthi ngiyanqamukelana bese athi ivukwa idlozi bese ngaphapha. Icela liphindele liphupho lakho ubuhlalo obumhlophe. Obufakayo kodwa ubufakela ngaphakathi enkonzweni noma usenkonzweni mawufaka
Kwenzakalani? Kade ngibugqoka bengiyiphakathi esontweni. Bese kube khona ekade ngihamba naye bese ngimnikeza yena obubovu nokumnyama. Bese ngiyahamba-ke ngoba kuyatolikwa esontweni ngiyotolika phambili. Hayi Bese bafowethu. ngiyanqamu. Bese Hayi ngiyanqamukelana nkosi. iyabuya lento lena, iyabuya yazi aphili yini leyo nto aphili yini le? Na ufaka restriction aphili yini leyo nto leyo? Aphili. Akunifake labo F1 benu, ayi mina ngiyazi lento nansi lapha phezulu lento i-restriction. Yini lezi zinto lezi mina angazi ke manje. Laba bantu sebefuna ukungenzani manje? Hayi ngizobayeka ko life bafowethu mina ngizobayeka. O life ngizobayeka mina. Ngizobayeka ngoba manje abantu bangenzela into engingayazi manje. Bafuna ukungivala. Hey Nkosi senamandla. Yini kanti lena? Iyabala lento isino 8 minutes manje. Angiyazi ukuthi yenze njani lento manje. Uthi aphili. Hayi bafowethu ngathi ngizophuma mina lapha ngoba manje lento angiyitholi kahle ukuthi kwenzakalani la. Le account yami kusho ukuthi bazoyivala ke abantu manje. Niyabona manje, niyayibona ke into enizenzayo. Niyayibona. Niyayibona into enizenzayo. Iyabala lento ngale manje ibala 8 minutes manje kusho ukuthi iyehla ngokwehla. Angazi ke mina ukuthi benzani laba bantu mina baqonda ukwenzani. Bayoze basizakale kanjani ke abantu manje ngafuni ukuthi abantu basizakale. Ngiphume ngiqale kabusha, akwengiqale kabusha ngempela. Akweni iphume nje nizo requesta nina nonke kade nikhona. Bese sizokwazi ukuthi silokhuzana akwengiqale kabusha ngiphume la. Angiphume la. Ngoba ngasuke ngingene nangale nenye ifoni yami. Inyanda ezulu. Noma ngenze kanje. Akwengene ngenyanda ezulu ngiphume kule. Ningilandele ngale kunyanda ezulu sizokwazi ukukhuluma kahle ngendlela okuyiyona. Cela nje ningene nilandele inyanda ezulu niye kwinyanda ezulu manje. Ngizongena ngale kunyanda ezulu. Ngibone ukuthi kanti kahle inhloso yini. Ngicela niye kwinyanda ezulu nonke niye kwinyanda ezulu njengamanje mangiphuma la.